Ebe. Uzu. Abe. Safisa kile. Oliva. Oliva. Pula soko mo chevu. Chevu. Oh, biyadlalise bo. Sithi ake sithethe namhlanje indaba kaNgcobo. uNgcobo ke lo isibongo sesabakhona esidume kakhulu uMashiya Mahle bayisizwe lesesiqhamuka laphana ekhehleni uvuma izitha njengabo abakamkheshane oShangase bayelamana ke oNgcobo nomkheshane kodwa ke bona ke babizwa ngegama hayi ngesigameko futhi hayi ngegama lomuzi kodwa babizwa ngegama likaNgcobo base beqhubeka ke bazala kwaqhamuka ngisho uDingila kwaqhamuka ngisho ezinye zamaqhawe akhona akwaNgcobo bathema beqhubeka ke bekhula abantu bakwaNgcobo nabo singabathatha sibabeke njengabo ukuthi bangamalala nguni yilabo ekuthiwa bawokhuluma ngabo ukuthiwa balala nomuntu endawana thizeni bavuka abancida bakhwifa ilanga abantu bakwaNgcobo ke labo sithi ke masiqhubeka nabo sibabheka siyabathola ukuthi banendlu enkulu yabo ebizwa ngokuthiwa inkumbanyuswa ingakho uzothola kukhona abantu asebeyibizwa ukuthi bawonyuswa labo bantu bakwanyuswa abakwaNgcobo labo bantu kanti kukhona abanye abantu futhi bakwaDube ongebona oDube onzwakele abangoDube abakwaNgcobo njengayo mafukuzelo njengohlanya lo owaqala ilanga laseNatali kahle kahle loyo uNgcobo loyo uNgcobo nje impela ngqo wayeseyibiza ngoyisemkhulu ukuthi unguDube kuqhubekile ke bakhona ke abanye futhi oNgcobo abagcine baphuma base beyibiza ngoMafunze labo baphuma kulwana kuthiwa Mafunza Fulele kuthiwa ke labo bamafunza Fulele wabonakala ngokuthi baqanjwa ngesigameko ke bona ngoba kukhona elinye ikhehla la kaNgcobo okwathi makufudukwa kuhanjwa latapa izindlu lithe maseliqeda ukutapa izindlu lahamba la okwakha ngalobo butshani obubodwa kade lakhe ngabe emuva lo kwakha ngalo phambili kwasithiwa uMafunza Fulele ngoba akadinga utha zakhe asike utshani obusha uma ezoyofulela kodwa lo mlando okukhulunywa kabili abanye bathi kwakuyisikhathi selembe lathi malisondela kubona lizobabheka ngoba bathi babehlale bebuye babe nezingxabano zasekhaya lathi malizobabheka ilembe lafike lathola ukuthi sebethuthile sebeyifunzile izindlu le ingakho kuze kuvela phane ibongweni zelembe kuthiwa yebo phezulu baya umbango yebo kwanyuswa kungabanga lutho yebo kwanyuswa bakuthi qabufa nje sithi kanjani sithi kanjani indlela amathuba usilwana helele yebo sinabantu silwana bethu silwana benguna kwala wethu manje la ngabangwa lutho kwanyuswa Zulu kwakuyiziqa kuvana sisemanxiweni sithi tshele kuthiwe ngaleso sikhathi lapho bafunza khona izindlu abanye bakwaNgcobo kodwa bathe masedluli ihombe zelembe baphinde bayifulela izindlu asebaba bafunza Fulele kodwa lo mlando okhulunywa ngendlela ezimbili uma uthi awusesha kubantu abadala ngakho ke uNgcobo unazindlu abanye abasebayibiza ngofuze abanye bayibiza ngoNgcobo abanye basayibiza ngayo uNgcobo abanye sebeyibiza ngonyuswa kanti futhi bakhona sebeyibiza ngongoma na bonke labo abakwaNgcobo abanye sebayibiza ngoDube kodwa futhi bonke labo bantu abakwaNgcobo unjalo nje umlando omfishane wakaNgcobo batsabale naso sonke isifundazwe iKwaZulu Natal kodwa indlu edumile nenogazi kubona yile yaseMaqadini esiyithola lapha ngaseThekwini ephethwe inkosi uMqobo.